Right, asibuke lesi sibalo ke. Uma ubuka la ngithathe isibalo esifanayo but sengisishintshile. Bengikade ngino 3A noma A3 2B AB. Ayithi yayibona le nto. Manje sengino X AB. Ngifuna wena ungitholele ivalue ka A, ivalue ka B nevalue ka X. Athi yayizwa le nto. Ngizokukhombisa ke bese ngikunikeze esakhe isibalo ukuze usenze. Uzobona mangabe sengisenzile ukuthi ngempela lento izohlala njalo injalo. Athi yayizwa le nto. Izohlala njalo injalo. Khumbula ngaso sonke isikhathi mawusho into you give a statement or statements then busu uyangitshela isizathu salokho ukuthi kuyini. Asibukeke sesiyakwenza ke. Uma la kuthiwa asitho izinto okufanele siyithole. Asithole uX ubani. Bese kuthiwa uB uA ubani no B ubani. Nazi izinto okuthiwa siyithole. So examine kwethu ukuthola zonke lezi izinto sizothi mase siyitholile bese siqinisekisa ngempela ukuthi kunjalo. Asibukeke ukuthi siyithola kanjani. Ngithe kuwena ama angles akhe lephezulu kwe straight line mase wa adda sithola 180. Ake sithathe ukuthi uma ngithatha u2x nguhlanganisa no 3x ngoba bobabili baphezulu kwe straight line ngiyawuthola yini 180 degrees. Na athi yababona u2x no 3x mangibahlanganisa phezulu ka line uAB. Indaba ngisho lokhu ingoba uline AB is a straight line or a line. Straight line or a line. AB is a line or a straight line. Yilokho engikusho. Mangiqhubeka ngenza lento la ngisolva uX vele wena usuka grade 9 usiyawazi ama like terms and so on. Bese siya-add ke naku kuthiwa nginamaxoxo amabili ngiwahlanganisa namathathu ngicina nginamaxoxo amahlanu is equal to 180 degrees. Right? Mase nginakho lokho wena usiyayikhumbula ngoba kwa grade 9 ukuthi le number sasiyibiza ngokuthini. Kwa grade 9 kwa grade 8 ngakutshela ukuthi any number noma yipi number eseduze kweletha le number lesiyibiza ngokuthi it's a coefficient. Angithi it's a coefficient. Right? So nansi ki coefficient ke siyisusa kanjani ngokudivide ngayo. Divide ngayo ngenye indlela ahamba u5 ngisale no x olingana nobani bangako 5 ku18 bathathu banginikeza u15 kusale i-remainder ewu3. Angithi mase kusela u3 bese ngufaka la ku0 kube u30 ku30 bangaki o5 bawu6 ngenye indlela sengiyawazi ke ux wami is equals to 36. Not degrees, it's just 36 as a number. Right? X umele u36. Bayayizwa abantu into engisho. X umele u36. Lapha ke kuno 2 khona. La. Sengizothini mina? Sengizothi 36. Right? 36 times 2 la because khumbula phela ukuthi le number ithi le number mangabe ngino bani bakithi angithi endaweni ka x ngifaka u36 ngizothi ke 2 bese ngithi 36
akuwona u236 lo u2 times, okay, u2 times 36 bese ngiyawumultiplya ku36 mase ngumultiplyile u36 ngithole u72 degrees. Le iu72 degrees. Ayithi nayizwa le nto engisho le iu72 degrees. Ubani ke yona u AOD. Le angle le iu-AOD. Angle AOD le iu72 degrees. Buka ukuthi le iflathele bani? Le iflathele le, angithi njengoba ke iflathele sengiyaqhubeka futhi ngithi therefore ngalokho kusho ukuthi u-angle B wami noma u-B lo nini enithe angiwuthole nawo uzoba u72 degrees bese ngiyahamba ngiyobhala isizathu. Vertically opposite angles are equal. Vertical opposite angles are equal. Ngoba nakho vele kushula vertical opposite angles are equal. Lo mase ngutholile ukuthi u72 kusho ukuthi nalo u72 sengiyamazi ku B sengiyahamba ngiyobhala sengubhalile kahle kahle ukuthi u72 degrees. U-x is a value ngoba u-x akuyona i-angle, okay, but u-b is an angle. B is an angle, A is an angle. Angisayibona leyo nto. Sengiwazile ke u-b, sengiwazile no-x. Angithi siyayibona leyo nto. Bese ngithatha u-x wami lo o36 ngizowumultiply ngo3. Siyangiphelela ispace angisivule ngoba kini kukhona lapho vele ninakho phansi manje kuyilokhuzana video yenu sengiyathatha u-x wami ngumultiply ngo3 which is 36 times 3. 36 times 3, 6 times 3 is 18, carry 1. 3 times 3 is 9 plus 1 is 10. Lona ubanike lo yile angle le athi nayizwa leyo iubani yona DOB noma BOD sengiyasho ukuthi uBOD wami uyilamalo kuzana. Buka ku BOD le ukuthi iflathelene nobani yona. Iflathelene nobani? No A. Angithi siyayibona leyo nto. Kusho ukuthi ubani manje engimaziyo u-A sengiyahamba ke ngiyawubhala ke sengithi therefore my angle A is equal to 108 degrees. 108 degrees. Sengifuna ke okay 108 degrees. Isizathu kuseyiso lesi vertical opposite angles are equal. Sengifuna ke manje ukukukhombisa ukuthi ngempela lento iyiqiniso. Ngempela lento iyiqiniso. Uma uhlanganisa le uyihlanganisa nale, uhlanganisa le uyihlanganisa nale, nansi. Angithi yabona? Nansi. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi lento yami iyiqiniso kangakanani. U2 angithi sithe u-x u36 multiplied by 36 plus 3 sathi u-x wami u36 multiplied by 36. Lokhu kuthiwa kunginikeza bani 180 degrees. Lo u72 degrees plus lo u108 degrees. Lokhu kunginikeza u180 degrees. Asikuhlanganiseke lokhu. 8 plus 2 is 10. Carry 1. 1 plus 7, 8. Plus not
8 bese ngehlisa u1 lokhu kuyalingana nalokhu ya kuyiqiniso ukuthi lezi inamba engiyitholile la ziyiqiniso futhi le iyalingana nale ba108 le iu72 yes iu72 nale iu72 lalela angithi angisishintshanga lesi sithombe uzothi ke omunye ngane kuqala emthisha besiqale ngokuyikala lento yaba u77 yebo ngiyavuma ngani yami besiqale ngokuyikala yaba u77 kodwa uma siqhubeka thina sidlalisa inamba la izoshintsha uzothi wena uthi le ilingana nale le incane kunale uthola ukuthi ile enkulu kuna ngoba sidlalisa inamba yini lento engifuna ukukutshela yona ngifuna ukuthi kuwena nginesaka lika flour elu10 kg nginesaka lempuphu elu10 kg uma ngizodlalisa ke inamba angithi u20 kg lo enguphethe uma ngizodlalisa inamba ngikhe empushini ngifake ku flour akunacala ukuthi impuphu incipha kangakanani kodwa okubalekile ukuthi uflour ukhuphuka ngesikalo engisikhiphe empuphini therefore isikalo engisikhiphe esakeni lempuphu angisilahlanga ngoba ngisikhiphe ngasifaka kulo 10 seku11 ngasifaka kulo 10 seku12 ngasifaka kulo 10 seku excuse me seku13 ngapha sekusela u7 ngasifaka kulo 10 seku14 ngapha kusela u6 angithi siyayibona leyo nto akunacala lokho ukudlalisa inamba ikhona okwenza ukuthi ubone enye ishintshi bankulu enye inciphi bancane kodwa lokho does not change into besikade siyishilo ethini vertical opposite are always equal sesiyahamba manje siya kuma parallel lines siyokwenza into efanayo right nanku ukuthi do wakho grade 9 yilento ozongenzela yona buka ke njalo bengade ngino A no B sengino P no Q right bengade ngino 2x 3x sengino 2 no 4 y manje angithi wena kuzoqala ungitholela uy mawusutholile uy busu uyangitshela ukuthi P ungama degrees amangaki kanye no Q ungama degrees amangaki ngendlela engikukhombise ngayo kulesi sibalo esiphuma kusona kuyafana ngeke kuze kushintshe bayayizwa abantu into engishoyo so masisuka ke manje sohamba siyobuka ukuthi kwenzakalani mangabe online sithi banjani ba parallel uzokhumbula ke nakhona ngakufundisa right sesiuprovile ke ingane zami itheorem ethi vertical opposite angles are equal njengamanje ngifuna siyobuka itheorem ethi alternating angles are equal uyakhumbula ngesikhathi ngikufundisa ngesikhathi singaphambilini uma ngikhuluma ngezinto ezi-alternatayo ngathi wena buka ngeso lika bani konje ngathi buka ngeso lika Z noma ubuke ngeso lika N angithi siyayizwa leyo u-N no Z kubhaleka ngendlela efanayo kodwa la besikhuluma ngabo fanele babe lapha ya emakhoneni angithi siyayibona leyo nto ibona kuphela esithi baya alternate uqapheleke mawuzobamba lo Z wakho lo ubamba ngamadlebe ubamba la uphinde ubambe la bese uyawudonsa uzokunikeza into enjengale nala kusekhona uZ athi yayibona lento engisho nala kusekhona uZ mawubamba nje ngamadlebe bese uyawudonsa ukuthi azoqaqeka amakhona kodwa azoma kanje kodwa still kusewona ubani uZ right irrespective ukuthi uZ wethu umi kanjani
mina ngifuna siyoprove ukuthi alternating angles anjani ayalingana. Ake siqale siwabheke lama alternating ngoba sizoprove eyodwa, right? Enye sekuyozenzakalela yona noma amanye noma abanyo z sebeyozenzakalela bona. Imaphi lama angles esithi aku z na, right? Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi lama angles esikhuluma ngawo u3 and 5. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi lama angles esikhuluma ngawo u4 and 6. Nanka lama angles esikhuluma ngawo. Nanka lama angles esikhuluma ngawo. Uma ubuka u3 and 5 is your z, right? Kodwa mawubuka u4 and 6 yilo z ade ngikukhombisa yena osumbambe ngamadlebe wamdonsa. Ungakubuka ke in a form of an n, ungakubuka in a form of an whatever, anginankinga mina. Kodwa nje those are the angles. Masikhuluma ngama alternating fanele uwathole la kuno z khona noma kuno n khona. Ngase ngithi ke ngaso sonke isikhathi kwa geometry because study kufanele sizisho lezi zinto is a statement. Yini lena engiyisho statement or statements? Ngishiso yini lento engiyishoyo which are reasons. Yini eyenza ukuthi ngisho leyo nto? Ngiyayisho impela kodwa yini eyenza ukuthi ngisho? Khumbula osukufundile wedlula kukho uyakwazi ukukusebenzisa. Okay, bese ngikufundile ngadlula kukho ngiyakwazi ukukusebenzisa. Thank you. Asibone ukuthi uma ngabe ngizothatha la yabona lama angles lawa ala awu h khona h1 h2 h3 lawa ala awu g leli point ngilibize ngo g, so awu g 5 6 7 8 athi siyayibona lento engiyishoyo. So sengiyawathatha ke wona ngifuna ukuyoprova ini alternating. Siyezwana? Ngizothatha ke mangiprova alternating ngathatha noma ikuphi. Ngizothatha h number 4 nguhlanganise no g number 5. Lokhu kunginikeza 180 degrees. H number 4 lo nguhlanganisa no g number 5 lo ngithola 180 degrees. Yini indaba ngithi ngithola 180 degrees na? Khumbula phela ukuthi sathini? Sathi thina co-interior angles add up to 180 and ama co-interior ethu sathi sibuka u noma u-c into enje. Awubukeke ukuthi u4 no5 abekho yini la nala. Ngakufundisa phela ngama co-interior ngisho u4 no5 abekho yini lapho. Okusho ukuthi ngenye indlela uH4 mina nguhlanganisa no G5 kunginikeza 180. Siyavumelana ke ngoba ama co-interior angles lawo kuthiwa mawahlanganisa uthola 180. Sizokubona lokho futhi kwenzeka. Okay? Asiqhubeke.
Uma ngihlanganisa uH4 nguhlanganisa noH3 ngithola bani 180 degrees. Ngenye indlela ile engihlanganisayo ngihlanganisa nale. Siyana i-straight line sami. Angithi siyasibona i-straight line. Ngithe ngaphezulu uhalf we-orange. Kusho ukuthi nangezansi omunye uhalf we-orange phela ukuze ngithole i-orange eliphelele. Sengiyahamba ke ngiyabhala PQ is a straight line. PQ1 is a straight line. Sengibuyela kuleya nto engiqeda ukuyitshela abantwana ukuthi uma isaka likashukela kanye nelikaflower benginikeza u20 bese ngiphinde ngithatha lona elikashukela sengilihlanganisa nelempuphu ngithola u20. Kusho ukuthi elikashukela noflower noshukela nempuphu kufanele balingane. Athi nayizwa leyo nto ngize ngayichaza ngokuthi uma mina nobaba wakho sihlanganiswe ndawonye su20 kuthi ubaba wakho noma wakho behlanganiswe ndawonye be20 kusho ukuthi mina nobaba siyalingana. Sengiyasuka ke lapho ngenza leyo nto. Sengithatha uH4 nguhlanganisa noG5 ngithi lento iyalingana noH4 manguhlanganisa noH3. Angithi ngase ngisuka la ngayothi kuwena kukhona into esiyibiza ngeadditive inverse nanokuthi inamba mayeqala oluphawu iyalishintsha olunye ebekade nalo. Buka ke njengamanje khona uH4 la khona uH4 la. Athi yabona khona uH4 la khona uH4 la. Lo H4 plus nalo plus mangawubuyisa ngapha uzoba uminus mangubuyisa ngapha uzoba uminus. Kusho ukuthi malo eya ngapha uzofika afice uH4 yena ese uminus H4 bese beyabulalana laba bazophela kusale uG number 5 elingana no H number 3. Asambeke manje siyobuka iposition kaG5 no H3 ukuthi ayiwona yini uZ. Position kaG5 no H3. Position kaG5 no H3 ayiwona yini uZ. iUZ. Athi yabona sitheke emakhoneni kaZ khona ini alternating angles. Sathi anjani equal. Kusho ukuthi ke uG5 uyalingana noH3. Kanjalo ke sekuyoqedela ukuthi noH4 uyolingana nobani noH6 noG6 sorry H4 noG6. Bayibona abantu into engiyenza nengichaza. Okay, uma beyibona asedlule kulesi stage siyoprove okunye. Sesiyazi manje ukuthi alternating are equal. Sikuprovile nakho. Sithathe ama-co-interior sawahlanganisa wodwa ngoba siyazi sitsheliwe ukuthi awu180. Sase sithatha i-straight line sahlanganisa sodwa noma sodwa siyazi ukuthi su180 naso. So lokhu maku180 nalokhu ku180 kusho ukuthi khona kukodwa. Lokhu maku180 nalokhu ku180 kusho ukuthi lokhu nalokhu kuyalingana nakho. Uma sengilinganise lokhu nalokhu nakho lokhu kuzokhanselana ukuthi kuphi engikusa ngakuphi kuzofika kucancela okunye ngoba kuzolishintsha uphawu bese ngisala nalokhu nakho. Mase ngihamba ngiya kwi-sketch sami ngiyobuka uG5 noH3
Kwi-sketch ngibuka uG5 noH3. Umbuzo uthi abekho yini emakhoneni kaZ? Basemakhoneni kaZ. Abasemakhoneni kaZ sithini konje? Baya alternate. Sase sithi banjani? Bayalingana. Alternating and are equal. Sesikhombisile ke lokho. Sesiyokhombisa enye theorem. Sesiyokhombisa enye itheorem.